angithi akesithi kuyihalabuza simkhombisa nje kancane sosebenza njani e4 kancane asabe umntwana basamaqhamu uthi ishi inkosi amaxoka ba afowethu obuye bafisa ukudlulisa inkosi amagxokama njengamanje inominatiwe kumasama namasatma best maskandi kumasatma best maskandi album kumasama ngicela ukuthi mni page lami ningivotele kakhulu akithi okunye ke futhi kunengoma ekhona ephumile izolo ethi ifoni featuring Black Diamond ngiyacela ngabe no stream kakhulu ikwazi ukuthi ikhuphuka ukuthi nzona njalo
bese kokugcina kwenithenga amathikithi sihlangana kayi-4 angithi wakithi squeeze ubona nakithi ubapho angabe phela ngawubapho what cha baba what it is squeeze ubona nakithi ubapho angabe phela ngawubapho what you want, I tell you, it's in the dark, what I know, it's in over the one, it's the one as well. It's over the one, it's the one as well. It's here, for no Talewa, who wish you Lord to suffer. I sit in Poniakala, sit in Poniakala, Mama Hilla, wish you Lord to suffer. Yatada, pull up for a job, I 4 minutes. So,